Nami nanginqabile ngitshelile ukuthi le show yakhe imizobreaka into zami. Ngizoyivala kwayona-ke ingaqali nokuqala straight. Cause ngibe clear qaleni ukuthi angiyifuni into ezolanda ipast yami. Ngifuna ukuletha umuntu kwishow okwi-past. So akenze nje yena into yakhe kahle. Angalandi into zami. I was hoping ukuthi ngizohola imali right last week. So inentombazane engangiyithembisa ukuthi ngizoyifakela imali yayingisiza ngemali yama-fingerprints. So yangihlupha sengizange ngiqambela amanga ngathi ngithumela imali komunye umuntu akungeni. Angazi noma ungayi-WhatsApp yini ngefoni yakho noma uthini, angazi. Siphushe isikhathi until next week ngize ngihole ngimfakile. Cause ngithe hayi imali ngiyifakile kumuntu angisho ukuthi uba akakuyitholi. Yazi inkinga zami iningi. Okay. Akuyona into etheni ukuthi kufuna ngihlale phansi ngicalculate, kufuna ngikhokhele uphindile, kufuna la ngikhokhele lo mfana into July. Kumele ngifake imali kulo mfana lo ozalo, yabo angifuni ukuthi uVelokazi mayiseposta mina ngimtshelile ukuthi angaphosti lutho, so yena wa-insista ke kwathi uzoposta. Okay, inkinga zami angistresswa ileyo nto ya-month end. Nje bekuyileyo nto nje kuphela ukuthi mama wami nje phansi and into engiyifunayo eyisupport angiyitholi, but ngiya-understanda uVelokazi ukuthi why esho kanjalo, yabo. And nakaphiwe kuthiwa angenze imbeleko yengane. Jiki manje ubaba khona ufuna ukukhuluma nami, angazi ukuthi ufuna ukuthini, yabo. Ukuze sikwazi ukuthi sikhulume earlier on, ngiphiwe idatha la kwi-sim card yami, bangiphe u5 gig, so ngakwazi ukuthi ngiconnecte earlier on before ngibuyela endlini. So nje ngistresswa ileyo nto. Okunye nje lokho okwamonth end akungistress, ile zinto nje zamanje ezivesane nje zingithena amandla. Unisha wentombazane ukuthi phuma ey'ndabeni zami ezipersonal. Awuzwa uyaqhubeka namanje. Awuzwa phindile ngakuwonisha ngathi phuma ezindabeni zami ezipersonal. Imali oyiboleka la Stengo March, mina vele ngibolekisa ngemali kodwa ngangakazi ngimboleke yena, nokuthi weyizwe ngenye intombazane futhi nayo ifuna kwenye intombazane esebenza eBhenki eGalero. Le ntombazane iwumakhelwane nami, so yathi cela ukuthi ingikhulumise nayo, Xolani ufuna ukuboleka imali. Ngakhuluma naye ke. Kasho ukuthi vele mina ngiyamazi because usisi wami ushadile kaSabela and bebesonta naye esontweni elilodwa. Ngiyabazi noma nonkosikazi wakhe ayishadile naye Xolani. So ngamnika kanjalo ngoba ngithi ngiyamthemba ukuthi uzoyibuyisa imali lutho. Kunaloko vele adelele njengoba nje adesha ukuthi imali nami sengizoyithola kuLondi uma ukuthi ngikhuluma noLondi, kodwa mina ngiyasa nginika imali. Uma ngifika endlini cause khona enye ifoni enye engiyisebenzisayo, ngizokusendela ama-screenshots ngikhuluma no-ex-wife wakhe oqala, naye uyamkweleta akaze amkhokhele. Angazi noma kagcine emtholile noma agcine engamtholanga cause besinenkinga eyodwa nami naye. Nami ngangithi ngifuna imali yami kuyena u-ex-wife, ngithi mhlambe basaxhumana naye uXolani, kanti naye uyamkweleta abaxhumani. Uneyinkinga nje uXolani bandla, angiyazi mina indaba yakhe, kodwa mina imali yami ngiyayifuna. And sisi uXolani impethu kade ngidlala, yabo nje ngingasamthola ecingweni ngaze ngafonela ex-wife wakhe oqala uLondi. Hayi ngilentuzeke umazi onjalo sengithi uLondi sorry. Naye angikhalele usisi wabantu ethi nakade ahlukane noXolani, naye uXolani uyamkweleta. Nginawo nje ama-screenshot ngikhuluma naye lo sisi lo. Phindile ngine-challenge yokuthola lo muntu. Into engizoyenza mfethu njengoba ngangichazelile ngithi ngicela ungilinde kube yileli sonto lamhla ka-15, then ngizoyithumela mina from la direct kuwena. Mengingakwenzi-ke lo guy usungakwenza ofuna ukukwenza mfethu, ngiyaxolisa ukuthi ngifake imali kumuntu kumele ayithumele kuwena and akangiphenduli, which means uyidlile, uyangi-ignora nje straight. So bengicela ungilinda umhla 15 nje, it's in 10 days. Ngalelo viki lamhla ka-15 ngizokufakela imali yakho, ngizoyifaka ngapha uyi-receive wena ngalapho, ngizokuchazela yonke into ukuthi uzoyithola kanjani, yabo. Ngicela nje ungilinda, if it's fine noma ungangiphendula silinde lolo suku lelo viki kahle. So ngizokwazi kahle mina lelo viki kahle. So ngizokwazi kahle mina Thursday ukuthi kahle ngizoyifaka nini imali eyakho ngalelo viki. So ngicela ungilinda kancane. Uphindile sorry yazi ungabuyeli kwena. Ngilala ile ngivuke late. Ngimfonele from ekuseni ngiphaphama. Akayibambi phone mfethu and manje angisathandi. Angikwazi ukwenza i-transfer engemanje because ngilinda u-15 days. Ngiyenzile i-transfer end of the month. Ngilinda u-15 days ukuze ngenze enye. Uma ukuthi ugcine delay ukuyifaka, bengicela ukuyifaka straight kuwena wamanje, angisayifuni into ezongikhulumisa. Ngifayike ngoba bengimthemba bekhonte into abengisiza ngayo for the past couple of months. Ngase ngithi akakufakele imali engiyithumele kuyena. So angazi ngoba izolo ebusuku ubethe usemsebenzini. Uzoyenza namhlanje ekseni. Namhlanje ngimfonile ngaba 10 akabambi phone, kaze kuthumela nge-screenshot. Bengakuphendula. Angazi noma ulele noma ubusy ngoba uthe u-off namhlanje uzohamba nomndeni wakhe beyogrosa or something. Ngicela ukuzama ukuthi ngimlocate ungadini. Hey, kungaqhunywa kubasiwe bethuna, where there is smoke there is fire. Nayo into eyenzekayo ke nguXolani Sabelo lowo nimvayo, lo usandolobola uVelokazi Nciweni. I-voice notes ke ezizikhutshwe nguLady Londi on Facebook ezithunyelwa
ngabantu ke abam-exposayo for what he is. Akaqali ke uSabelo lo ukuvezwa. Okokuqala wavezwa i-girlfriend yakhe eyayachaza uba uthandana naye ngoku ufuna ukwenza uVuyokazi unkosikazi wokuqala. Okwesibini wavezwa ngubaby mama, sava eqhatha ubaby mama kodwa ke ethetha uba uzawuqala athatha uVuyokazi then ke alandele ngaye. Ubaby mama ke owaveza naye kwakhona enomsindo uba kanti eza present okanye eza gift zazinikwe uVuyokazi nge-birthday yakhe yimali uXolani lo awathi kuye ucela ambolekele, ufuna ubhatala umntwana etyala lakhe kudala emfuna le mali. Naye ubaby mama waye kumatshonisa uboleka imali kanti kuzawuthengwa ii-gifts for uVuyokazi. Kwaphinda kwavela ke nabantu caba ebeboleka kubo imali engayibuyisi. Ngoku kwakhona ke ngoku njengoba nizivela apha kule voice note, ngomnye umashonisa naye okhethe uba naye makade am-expose kuba angade ambhatale kodwa kudala ese-UK esebenza. Niyasiva ke nestory ke esuSabelo aye wamxelela sona waphinda samva kodwa ngoku eyithetha inyani uba uye waphosisa. Andimazi ke lo mntu athetha nayo whether yifriend yakhe okanye ngenye yee-girlfriends zakhe, kodwa ke into ithi uVuyokazi heyi ingathi uzifakile kulo mfana. Kodwa ke uVuyokazi njengoba nibona apha on the screen uye wafaka on her stories le nto niyibonayo apha, wabhala uba release them all babes at Lady Londi, zikhuphe zonke ezo zigaqa until you are satisfied, new ones, old ones, made up ones, I don't care. Kutsho uVuyokazi ke na akanandaba noba kungafane kukhutshwe ntoni ngomfana wakhe. Na kwi-screenshots ezinye ke eziye zathwa share with uLady Londi, umfana uyabonakala ke ekwathetha nangale nto idibene ne-reality TV show. I-reality TV show ingathi zabakhonwa ofarishwe uVuyokazi. uVuyokazi ke ingathi uyayithatha ke kuba efuna imali, ngoba kaloku xa ukwishow nibaninzi uyamane ufumana loo khathi yakho kodwa ke ishow xa ifowukhase kuwe you make more money. So ke uVuyokazi njengoba ethatha lo mfana uthi yena njengoba nimva apha esithi uthe yena kafuna uba kugujululwe ipast yakhe. Ipast yakhe le siyaziyo ke ba sesuka uba no-ex-wife. I'm sure ex-wife zininzi zigaqa ngazisuka ngoba caba u-ex-wife kuthiwa wayefumene imali, andanoba yimali kaRafu ke then ke uSabelo wamtshata engenamali phofu yena esenzelwa yonke into kodwa ke waphela ke umtshato. So ipast yakhe nje uyayiqonda uba asoze imveze as umntu orayithi, uzavela avele uba akekho rayithi. Loo nto ke sitsho uba akafuni nix into edibene nepast yakhe, ufuna kuthethwe ngoku noba ke kube se-UK and then etshata noVuyokazi. Then ke ngoku uVuyokazi yena ipressure yakhe ithini uba makade atshate lo mfana kodwa kudala izinto ziphuma. uVuyokazi noba ke ufuna le reality TV show, uVuyokazi inoba ke kwayena ufuna uhlabekisa uMpumelelo noTirelo, kodwa heyi ubahlabekisa ngento eserious because bethunani kuye kwavela noba uVuyokazi nalo mfana zange badibana buso ngobuso. Into yabo ke kuthiwa yaqala ngoMeyi kulo nyaka. Lo mfana ke ebesele se-UK already then bathandana ke online njengoba njengokuse kuyobhatalwa nelobola zange badibana. Heyi hayi andiyazi into ezinje ziyenzeka ke bethunani. Yiloo nto ke abanye abantu bathi heyi uVuyokazi ingathi udesperate, bajike ke baphoqwe ngabantu online. Kodwa ke asiyazi uVuyokazi uthi yena noba kungakhutshwa ntoni akanandaba. Itsho ke into bethunani, asiyazi thina sibukele singomamgobhozi simane sigobhoza ke ngezinto sizibonayo. Khanikhe nitsho ke nina kuba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. Umamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.